Yena makhosi, ethala iPhone. Ifoni? Yona lethi iPhone man, cabona ukubamba inkunzi. Anginayo iPhone mina. Awunayo iPhone? Hayi anginayo. Yona ungazongidakela mina. Uconnecta kanjani ngena phone? Hey wendoda, mangifuna ukuconnecta mina ngiyaphahla. Ngisangoma nje. Ngiyaphahla. Ya. Yona ungazongidakela. Yona lethi iPhone man. Makasoko. Imaki ngiqale ngibheme la mfana kancane ngithi ukurelax yibona yonke. Lethi iPhone man, ucabuzikamelana nokhwalo wena usangoma. Sibanja nje isangoma. Sana la. Lethi iPhone, yonyoni. Ngathi ikhwela khonto elingenzayo yona. Mina ngiwumbombayi wesangoma. Ngiyumbombayi. Masongidakela man. Lethi iPhone. Okay. Imali ifoni zomnisi. Lethi iPhone man Branyoni. Ucabuthi ukudlala ama wrestling la ngishaya ngoSuplex City. Lethi iPhone man, ezicisha ngilimaza. Umthetho wakho awugive up. Give up. Lethi iPhone man. Mekwaphino ngishayisa proclazer la. Ukudubula mina ngizabona lethi iPhone. Yabo lenzu yakho ngisangenza 4 call manje mfana noma ungayiphephetha kunandaba. Lethi iPhone. Imake awuthi ngishaye mina. Hayibo, uphi manje? Wena uzokudubula sana. Wena uzokudubula manje. Uphi? Bamba la. Bafunga rope isangoma. I'm unropeable. I'm untouchable. Wenzani uqathi? Umhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo